Chigwijo, sangena singaqali thina boqala sisibazive. Siza kuwe ngqo ke kwizakhiwo zethu zosasazo apho e-Auckland Park eRhawutini kwanyama ipheli. Yaye ke sithunyiwe khona ukuze sikuphakele kwezi nkqenkqeza phambili ngale ntseni. Kuluvuyo yimincili lugcobo ke mbukeli ukuba nidinga nawe kwaye sakuqisha ke nawe de siyonqandwa yilaa ntsimbi yesithoba. Ndim lo Khalosa Kalubisi uMadlongothi Mazipha uMamshukuma. Ndihame naye kaloku uNadia. Nadia, sibaphathele ntoni namhlanje ababukeli bethu? NgoLwesine namhlanje kukho into ezimandi kakhulu ezizayo, kodwa ngoku sizabathela thuphe thuphe kancinci kancinci njengoba inkqubo iqhubo, yaqonda? Injalo mawethu ke, elam igama nguNadia Dambuza. Khabezo ngubo ngoba kaloku ayikho inkomo yobuthongo. Kanti ke uvimba wethu uyaphuphuma, ngoko ke awufuni ukukha esinqeni ube zezaa ntsana zimuncintuba kuba kusekudala kwagqitywayo ukuphaka. Kunjalo nje kule yure ivapha siza kuphicotha impelaveki yokubhalisela uvoto. Sandule ke sijonge umba wejaji ezingena kwezopolitiko. Kanti ke zikhona nezemidlalo, indikhabele ezipalini kaloku, kwaye nemozulu yosuku ikwakhona. Awufuni kuphoswa, kodwa kwangoku masijonge eziphala phambili. Umongameli uCyril Ramaphosa uthi uMzantsi Afrika ufake isicelo kwinkundla yehlabathi yezobulungisa i-ICC ukuba iphande ngohlaselo lwelizwe laseSirayeli eGaza. Ibhunga lophuhliso lomgaqo-siseko kweli lizwe livakalise umothuko ngamazwi entloko yejaji uRaymond Zondo awathethe esidlangalaleni. Ibhunga lophuhliso lomgaqo-siseko kweli lizwe livakalise umothuko ngamazwi entloko yejaji uRaymond Zondo awathethe esidlangalaleni. Oku kuzemva kwengxoxo nalapho uZondo evakalise uluvo lwakhe kwimixholo emininzi equka umba wokutshutshisa lowo wayesakuba ngumongameli uJacob Zuma. Inhloko yamajaji uRaymond Zondo usethole ukugxekwa ngokuphawula kwakhe kwakamuva esidlangalaleni njengoba umkhandlu wokuthuthukiswa komthethosisekelo kuleli ukholwa ukuthi uZondo akaziphathanga ngendlela efanele njengejaji. These sorts of comments are quite serious, coming from, you know, the head of the judiciary, and is concerning because it does go over the line of what is acceptable speech by judges. Phakathi kwezinto ezikhathaza lo mkhandlu kubalwa kuzo ukuphawula kukaZondo ngokuqulwa kwecala lenkohlakalo elibhekene nowabe engumengameli wezwe uJacob Zuma nokudaba-ke olusasezithebeni zenkantolo ephakeme. UZondo uphinde wahlongoza ukuthi uZuma angahle ahlomule esikhathini esizayo ngokuthi kuhoxiswe isigwebo sakhe uma kungenzeka agcine eboshwa. Where the Chief Justice has public engagement, he must exercise restraint and answer the questions or address the points that he can, both as allowed by the Judicial Code of Ethics and by his own sense of what is proper for a judge to speak about in public. Ihhovisi lenhloko yamajaji belingakaphawuli ngalolu daba. Inkokheli yeBuild One South Africa uMmusi Maimane uthi utshintsho lusezandleni zabantu baseMzantsi Afrika. Amalungu ebhosa aqokelene ngobuninzi njengoko eli qela belinikeza ngamaxwebhu ephulo lonyulo. Unxusa abantu bakuleli ubaphume ngobuningi bayokobhalisela ukuvota. Njengoba iqembu iBuild One South Africa ilungisela ukhetho langonyaka ozayo, legqugquzela abavoti okokuqala ukuthi basebenzise ithuba kule mpelasonto ukuthi bahambe bayobhalisela ukuvota. This weekend is important for all of us as South Africa as we prepare for an election next year, because change must come. You cannot ask people who are criminals to investigate themselves. We have to come back down now and today and say, young people in this country, the future is indeed yours. They must register to vote, and I'm encouraging young people to register to vote. uMaimane uthi kusobala ukuthi abantu bafuna izinguquko. People are sick and tired of politicians who only come during elections and then they forget about them. We must be a government in working that is permanently engaged in our communities. Uthi isibalo samaqembu ezombusazwe abhalisela ubengxenye yokhetho asimkhathazi. There'll be a lot of organizations that come into elections, right? But what actually needs to happen is that people follow people. They follow leadership that is trusted. They follow leadership that is ethical. They follow leadership that hasn't stolen its money. UMaimane uthi ngisho makubuye uthi uhulumeni wokubusa ubambisana uzoba ikusasa, kodwa amaqembu ezombusazwe kumele afunde ukubeka izidingo zabantu phambili ngisho noma engaboni ngaso kalinye kwezombusazwe. Lihlehlisela umhla wesixhenxe kwinyanga yoMnga ityala lamadoda asixhenxe atyholwa ngokuxhwila umfundi waseWits njengoko kusaqhutywa uphando. Aba barhanelwa bajongene nezityholo zokuxhwila, ukuzama ukubulala kunye nokuphanga emva kokuba baxhwila umfundi kweyoMsintsi kwiqonga lonxibelelwano iGrindr. Abasolwa abayisikhombisa abasolwa ngokuthumba umfundi waseWits ngoMandulo basebenzisa inkundla yokuxhumana iGrindr. While I was in this car, I was taken to this old rusty building, and this rusty building is in Maboneng, next to Maboneng in Johannesburg. I was so afraid. I was like, what's going on? Am I targeted because I'm an activist, or am I targeted as a queer community? I was a bit, confused for a moment. Isisulu sathunjwa amahora amaningana endaweni ehlala abafundi edowntown eGoli. Abasolwa babe sebefuna imali kubangani kanye nabomndeni bethembisa ukumdedela iphephile. It is very traumatic, especially that now we've got there's 85 other cases that are linked to this. And as a queer activist and as a victim, I'm willing to raise awareness and save the community, the queer community, because they don't deserve to be tortured in this way for money. Abasolwa baboshwa ngenyanga eyedlule ehostel eDenver eGoli emva kokuthi amaphoyisa aphuma inqina. Abasolwa babhekene necala lokuthumba, ukuphanga nokuzama ukubulala. Isishoshovu se-LGBTQ+ sithi namanje sisamangele ngendlela amaphoyisa athatha isikhathi ukuthi afike. We have realized that there is no sense of urgency when these cases are being reported, because we went to the police station, we went with Tapsi, who knows the area where he was they were abducted in. And the police were very relaxed. They didn't want to take the issue. Amaphoyisa athi abasolwa bayamaniswa namanye amacala angama-95 okuhlaselwa komphakathi we-LGBTQ+ bafunwe imali. Iingcali zokhuseleko kunye neemanyano zamapolisa zilumkise ngokubeka phantsi intambo, nto leyo eshiya uluntu emngciphekweni. I-Special Task Force uphiko lamaphoyisa kuleli ahlonishwe emhlabeni jikelele ngobuchule bawo. Lolu phiko lisingatha imisebenzi eyingozi kakhulu edinga amakhono akhethekile. Okukhathazayo manje ukuthi amalungu alolu phiko KwaZulu-Natal ayashiya emaphoyiseni. Kuthiwa imbangela amaholo aphansi, ukukhushulwa kwamaphoyisa okungalandeli imigomo efanele, ukungaphatheki kahle kanye nokunganakekelwa. Inyunyana yamaphoyisa South African Police Union ithi kumalungu awu-53 sekusele 15. Sikhuluma nge-Special Task Force, sikhuluma nge-last line of defense, ngathi iphoyisa lethu lokugcina eliyithemba lethu lokugcina. Uma kuwukuthi sekuhambe lona, sesithembele kubani-ke manje? Iningi lalamaphoyisa liqashwe izinkampani zonogada ezizimele ezibheka ukuqinisa ukusebenza kwazo. The people that we recruit are not people that we just look and say, hey, listen, you're a police member, you come here. So we look for the best, we look for the cream of the crop. Amaphoyisa athi amalungu asule emsebenzini akwenza lokho ngezizathu ezahlukene, athi awakwazi ukunqanda abafuna ukushiya. Every year we continuously train and deploy members to specialized units. This is an ongoing process to ensure there is no vacuum in terms of deployment of specialized capabilities to address medium to high risk situations across the country. Inyunyana ithi umsebenzi wamaphoyisa umqoka kakhulu, kakhulukazi njengoba isigidi zabantu bakuleli sithembele kubo ukuze baphephe. Kwindaba ze-SABC ngingu-Ayanda Mhlongo eThekwini. Mawethu zizo ezo ke bezihamba phambili, kodwa ke kusekuninzi okuzayo kule Euro. Kwangoku sisasela amanzi. Mawethu siphinde sikwamkele usabukele i-Ekhaya Jikelele. Unyulo lukazwelonke sele luza kuqalisa kwaye ikomishoni yonyulo ezimeleyo iqesha abantu abaza kuncedisa abantu ukuba bavote. Mninzi ke umsebenzi oza kwenziwa ngabantu abaqeqeshiweyo kulo mbutho, kwaye ixhomekeke kwabo bantu ukuba izigidi zabemi boMzantsi Afrika zivote ngempumelelo. Eyona nto ifunekayo kubantu abaza kuvota, kukho iziqinisekiso zemfundo ekufuneka babe nazo ukuze kaloku bakwazi ukwenza umsebenzi. Ukuze sifumanise banzi malunga noku nokunye ke okuninzi, sinxibelelana noNtomfuthi Masinga ophuma kwiKomishoni Yonyulo Ezimeleyo, i-IEC. Ntomfuthi, masikubulise, sikwamkele enkqubeni namhlanje. Angibingelele nakubalaleli bonke namhlanje kuseni. Sibulele kakhulu ngexesha lakho. Ungasichazela bangapha abantu abaqeshwe ikomishoni ezimeleyo neza kusingatha unyulo nanjengoko kuzawuvotwa kunyaka ozayo? Ikhomishana eyimele isiqashe abantu abangaphezulu kuka-69,000 abazobe besebenza ey'khungweni zethu njengoba sobe sine-registration weekend. Siye siqasheke abantu abathathu kuleso naleso sikhungo. So bonke-ke labantu sebeqashiwe, sebeqeqeshiwe, sebekulungele ukuthi bangayosebenza kuy'khungo zethu ngale weekend esiya kuyona. Ingabe ithini mhlambi i-criteria ebekelwe aba bantu baqeshwe yi-IEC? Niqesha abantu, nikhethe abantu abanjani? Kuye kube njengoba bebathatha abantu, khona ababili okuyibona abaphethe stage. Kulabo abaphethe stage siyasibheka umuntu one-experience yokuphatha abantu la esebenza khona, ngakho akuye kube labo abantu abangasebenzi. Siye sifune umuntu one-experience ngoba umsebenzi womuntu ophethe stage uhlanganisa nokuthi uyakwazi ukuphatha abantu, uyakwazi ukuchaza umthetho ngendlela ezokwazi ukwamukeleka kubona bonke abantu abazofika ey'teshini zethu, okungabavoti kanye namaqembu ezepolitiki. Bese kuthi laba abanye-ke abasizana nabo esiteshini, siye sifune nje abantu abano-matric abazokwazi ukwenza umsebenzi wasesiteshini. Kufanele-ke ube kodwa isakhamuzi sase-South Africa, ube kwawena ukwi-voters roll, ubhalisele ukuvota, ngoba ngeke ukwazi ukuphatha uhlelo lwento kwawena ongeke uze ukwazi ukubamba iqhaza kulona. So kuye kubalulekile-ke ukuthi kube yilona leyo muntu ozosebenza, kube userejistile, nanokuthi-ke awukwazi ukusebenzela u-IEC makuwukuthi unesikhundla eqenjini lezepolitiki noma uke waba nesikhundla kule minyaka ewu-5 esiphelile manje. Lingakanani ixesha enithi nibaqeqeshe ngayo ukuze balungiselele ukhetho? Uthi umuntu esa-applyela nje ukuthi azosebenza ka-IEC, kune-test aye ayibhale embuza ngokuthi uyayazi i-commission, iyazi ukuthi simeleni nokuthi senzani. Kuye kuthi-ke mase bephase leyo test, bese bephinda-ke sebebhala enye-ke manje esiqondene nokubhalisa ngqo, umthetho wezokubhalisa nokuthi sisebenza kanjani kuma-voting stations ethu, nako konke eminye imithetho ekhona, njengoba sazi ukuthi ukhetho lunomthetho olwengamele okuyi-Electoral Act. So baye bathestwe-ke, kuye kufanele ukuthi uthole u-80% noma ngaphezulu. Uma uthole ngaphansi kuka-80%, siyakunika i-chance ukuthi uphinde ubhale leyo test eyesibili. Mawuhluleka kule yesibili-ke, kuyacaca ukuthi angeke uzokwazi ukuthi wena ungawumphathi wesiteshi. Ngaphambi kokuthi sibaqasheke futhi abantu, laba ababili abasiphathela isiteshi, siye sithathe amagama abo siwanike amaqembu ezepolitiki ukuze azanelise nawo ukuthi labantu esibaqashayo abanazo iy'khundla emaqenjini, akubona futhi abantu abaziwayo ukuthi bayigayigayi zamaqembu, okuzothi mese sesiteshini abantu bangamamukeli njengomuntu osebenzela u-IEC, ngoba bayamazi ukuthi uwumuntu oyahambe phambili njalo uma kwenziwa izinto zamaqembu. So wonke-ke ama-political party kubona bonke omasipala base-South Africa siye sibanike lelo thuba ukuthi-ke bababuke, bazanelise ukuthi labantu laba abantu abazokwamukeleka kona wonke amaqembu. Ungathi mhlambi zeziphi inzame okanye zeziphi izinto enizenzayo ukuze abemi boMzantsi Afrika bayazi uba kuyaqeshwa ngoku kwa-IEC? Ngoba abanye siye sibone mhlambi kumakhasi ezonxibelelwano okanye sive abantu bethetha esitratweni. Nina niyi-IEC, yeyiphi eyona nto eniyenzayo ekubonisa abantu uba hayi ke ngoku kuvulelekile, ningeza nizofaka izicelo? Siye sikhiphe iy'celo zemsebenzi yonke yaka-IEC kwi-website yethu, u-www.elections. .org.za. Siye si-advertise lapho-ke, sisho ukuthi sesiyaqala, sesiyaqasha manje, kodwa-ke abantu-ke bayaxoxa. Uzothola ukuthi vele nasema-ofisini ethu bayamemezela. Amaqembu-ke wona asuke azi vele ukuthi sesiyaqasha, ngoba zonke iy'nhlelo zethu esizenzayo ezokhetho siyaxoxisana nabo, bayazi ukuthi sesisayina ama-lease agreement manje for iy'teshi esoyisebenzisa, bayazi futhi ukuthi sesiyaqasha manje. So abantu bayaxoxa, kodwa indawo ebaluleke kakhulu esiyisebenzisayo i-website yaka-IEC, ngoba kukwazi uku-applya noma ubani umuntu emphakathini. Uya kwi-website yethu, u-create i-profile, kunendawo la ethi jobs, yila si-advertise khona yonke, noma abantu abazosebenza okwesikhashana noma abantu abazoba permanent ka-IEC, wonke sekuse-advertise khona manje, ukuze kungabi khona umuntu othi yena akazange ukuthi u-IEC useyaqasha. Njengoba uphawule uba niqala uqesha kubantu abanematriki, kwaye kubekho izivavanyo, nibatheste uba bayakwazi ubhala i-test, bayipase, ingaba mhlawumbi ikhona iminyaka ebekelweyo ukuthi hayi, asigqithi kulo minyaka xa siqesha? Yebo, okokuqala nje asimqashi umuntu ongarejistile, ongakwazi ukuvota yena, kusho ukuthi fanele ube neminyaka u-18 kuya phezulu. Bese kuthi-ke laba abasiphathela iy'teshi esifuna umuntu one-experience yokuphatha, siye sifune ukuthi umuntu angabi ngaphansi kuka-26 years. So iyona minyaka-ke esisebenza ngayo. Ngokudala asikho-ke ukuthi musuneminyaka engaka sikuqashi, kodwa siyasibhekelela ukuthi i-experience yakho izokwazi nokusisiza thina njengo-IEC. Ingaba mhlawumbi zeziphi izinto enizenzayo uqinisekisa uba aba bantu nibaqeshileyo abaye bathethe nabantu abazovota, okanye mhlawumbi babaholele ekutheni baqeshe, bavotele amaqembu abo? Ngoba kaloku abazotsho uba ewe, mna ndililungu le-political party ethile, kodwa ke baba nayo indlela abathetha ngayo nabantu. Ikhona mhlawumbi indlela enithintelayo uba oko kungenzeki? Sinendlela ke eyokusebenza. Mayefika umuntu e-station, thina siwu-IEC okwethu ukuthi simbheke ukuthi usehlwini labavoti, nokuthi uphethe i-ID yakhe noma i-smart card sakhe. Mase engene lapha kwi-ballot booth, i-staff saka-IEC asikhulumi naye. Siye simsize umuntu ofuna ukuvota makuwukuthi uyena ocela ukusiza, kodwa noma sisiza umuntu kusuke kukhona abamela amaqembu ey'teshini zonke esuke sisebenza kuzona. Masisiza umuntu basuke bekhona nabo besibhekile umuntu ukuthi simsiza ngale ndlela athe asimsize ngayo. So mawuthe wena mhlawumbe awukwazi ukubhala, ucela ukungena nomuntu waka-IEC kuleli bhokisi esivotela kulona, kuye kuba khona abantu ababili abamela amaqembu ahlukene abazongena nomuntu waka-IEC ukuqinisekisa ukuthi umuntu methi u-X wakhe ufaka eceleni kwaleli qembu, asishintshi thina. Ngakho zonke iy'nhlelo zethu zase-voting station kusuka siqale ekuseni kuze siyovala, kusuke khona abantu abamela amaqembu abagadile ukuthi nathi sisebenza ka-IEC sisebenza ngendlela. Njengoba sizawuvota kulo nyaka uzayo, mhlawumbi ungakhe usichazele ngezinto i-IEC ezawuzenza uqalela ngoku ukuyothi ga ngexesha lovoto? Makuqeda ukudlula le registration weekend esiya kuyona, sizobe sesiqala ke manje sesiqasha abantu abazosebenza kuma voting stations, ngoba siyazi ukuthi makuyi registration kusebenza abantu abathathu kuphela, kodwa mase kuwukhetho kusebenza abantu abaningi kuma voting station, bayafika nako 30, kuya depend ukuthi isiteshi leso esisebenza sodwa noma isiteshi la uthola ukuthi kunama streams mhlambe azabo 5 kule indawo ezinabantu abaningi. Sesiqedile ke njengamanje ukusayina ama lease agreement, okuyimi into esisayina nabanikazi beyiteshi esisebenzisayo ukuthi sazi ukuthi izobe zikhona. Sizobe sesiqala ke futhi sesiqeqesha abantu, sesibaqeqeshela ukhetho ke manje, ngoba umthetho awufani owengamele ukubhalisa abantu nowengamele ukhetho uqobo lwalo. So yizo zonke izinto esizobe sizenza, asitrain abantu bethu kuphela, siphinde sitraine namaqembu ezepolitiki ukuze nawo akwazi ukuyotrain abantu bawo. abazobe begadile kuma voting stations. Siqeqesha abezokuphepha, amaphoyisa, ukuthi bawazi nabo umthetho owengamela ukhetho ukuze bakwazi ukusisiza. So ziningi izinto esizenzayo ke manje, sesilungiselela ukuthi kushaye uMay ngonyaka ozayo. Sineyiteshi esizoyisebenzisa, sine material yonke esidingayo, sinabantu abaqeqeshiwe abazosebenza, ngoba siyazi ukuthi ukhetho lungaba noma inini phakathi kuka May no August. So thina njengo-IEC kufanele ngoMay sibe sesi-ready in case upresident ekhetha usuku oluseqaleni kuleli windi esinalo elizovuleka ngoMay ngonyaka ozayo. Wesisathetha ke ngokuqeqesha, uthetha ngokuqeqesha abantu kuba bayazi uba basebenza njani kunye namapolisa. Zeziphi mhlawumbi izinto ongathi usichazele ngazo enizawuqinisekisa uba amaphepha awalahleki? Ngoba kwiminyaka edlulileyo sike seva kuthiwa hayi, ii-ballot papers zilahlekile, zifunyenwe zilahlwe esigangeni. Zeziphi izinto eniza kwenza niqinisekise uba kulo nyaka uzayo azenzeki into ezinjalo? Kunezinto eziningi esesilungisile ngaphakathi kwa IEC, kodwa ngiqale ngokuchaza ukuthi masibala ku IEC wase South Africa, sibala khona e voting station, sibhekwe abantu abamela amaqembu. So ama results ethu aphuma e-voting station. Kuye kwenzekeke kwesinye isikhathi uthola ukuthi mase siqedile, sekunama results, mase sithutha impahla yethu sesibuyisele ema-ofisini, uthola ukuthi mhlambe khona ewayo, abantu bese behlangana nayo. Asikuthandi ke lokho, ngoba kuye kwenze isithombe, abanye abantu baze bacabanga ukuthi lawo ma ballot box awabalwanga. Asuke esebaliwe vele, asuke seyobekwa. So akukho okungashintshi mase sibalile, ngoba amaqembu asuke senawo lawo ma results, sebethathe nezithombe zawo, singasakwazi ukuthi sishintshe. So ngokwe training ke, abantu bethu masiba trainer bonke namaphoyisa, siyasiqinisekise ukuthi umthetho bayawazi nokuthi bayiqikelela impahla yethu njengo-IEC, ukuze kungadaleki isithombe esingeke sibe sihle emphakathini. Ndicela sibuyele kancinci kwaba bantu baqeshelwe ukuncedisa kwezovoto. Ingaba mhlambi bangasebenza ne-IEC kunyulo abo bantu bakhe babanjwa, babanjelwa amatyala bukrelemnqa, ingakumbi awokweba kunye nezorhwaphilizo? Ngiyawujabulela kakhulu leyo mbuzo, Nate, ngoba akugcini ngokuthi sinike amaqembu ezepolitiki ukuthi azanelise ukuthi labantu bamkelekile kubona. Siyasebenza nezokuphepha zezwe ukuqinisekisa ukuthi labantu abanawo amacala abawenza angenza ukuthi bangamngeleki emphakathini, phecelezi lawo ekuthiwa ama-schedule 1 offences. Njengoba siya kwi-registration weekend manje, sithe sesiqedile saba-train abantu, kwase kubuya ama-reports aqhamuka kwezokuphepha ashoyo ukuthi cha, lo muntu wake waboshwa or wagwetshwa, egotshela icala eliwu-schedule 1. Makunento enjalo siye sibeke singakuqashi, ngoba iform yethu yoku-applyela umsebenzi iyakubuza ukuthi uke wagwetshwa yini amacala anzima. Mawusikhohlisile wathi cha, siyakwazi, ngoba sithatha ama-ID numbers siwanike ezokuphepha bezwe, bese beyabuya ama-reports asitshene. Makusithola abantu abanjalo, siye sibe bese siyabayikisa, sifuna abanye abantu, ngoba basuke sebephula umthetho ngokuthi basikhohlise bangasitsheni. Sizokwenza futhi lokho nanoma sesiya kuma elections, ukuthi bonke abantu laba bazosiphathela iteshi sibahambisa amagama abo ukubheka ukuthi abanawo yini amacala abake bawenza bagwetshwa. Sesigqiba ke, ntombi, futhi ungabe ukhona mhlawumbe umyalezo ongathanda ukudlulisa kubemi boMzantsi Afrika? Ukugcizelela ukuthi i-registration weekend iyenzeka, zonke iteshi zizovula ngo-8 ekuseni, zivala u-5, kodwa mawune-internet ungaya noma ingasikhathini, yona isebenza 24/7. Ungene ku register2vote.elections.org.za ukwazi ukuyirejistela uhlele ekhaya. Iteshi sizivulela abantu abangakwazi ukuya kwi-internet bayozirejistela bona. Ingaba mhlawumbi kuthatha ixesha elingakanani ukurejista, kwaye seyivulekile into yorejistarisha kwi-intanethi? I-internet iyashesha kakhulu, kuya ngokuthi indawo okuyona idonsa kahle yini, ngoba njoba uye wenze mawenze i-online banking uzoqale u-create i-profile, ube ne-username, ube ne-password yakho. Once wenze lokho, osekusele ukuthi usinike amagama akho, i-contact number yakho ne-address yakho. Kuyashesha kakhulu. I-internet yakho mayisebenza kahle nje, u-5 to 10 minutes usuqedile, and lokho kuyokuseva i-trip yokuthi uye kwi-voting station. Kwi-internet, kwi-website yethu samukela, ukwazi ukurejista uma uqala ukurejista noma ufuna ukushintsha i-address yakho ngoba usushintsha indawo yokuhlala. Manibulela kakhulu, ntombi, futhi ngexesha lakho. Ngiyabonga kakhulu. Enkosi. Lowo ke, mbukeli, ibinguntombi futhi Masinga uvela kwikomishoni yonyulo ezimeleyo, i-IEC. Besithetha naye kaloku ngemigaqo-nkqubo elandelwa yile komishoni xa iqasha abantu abazosebenzisana nayo, nanjengoko kuzobanjwa unyulo ngonyaka ozayo. Ndithemba ke, mbukeli, uba uvile uba ungarejistarisha online okanye uye kwisitishi esiseduze kunawe. Kwangoku sathi qhu evenkileni, siyabuya kungekudala. Kanti uRitsegofaditse Ox Nche uwongwe ngewonga lobuqhawe kwidolophu yakowabo iThaba Nchu eFreyistata. Oku ke kuza emva kwempumelelo yamaBhokobhoko yendebe yehlabathi kwelaseFrance. Thaba Nchu is known as a place of small beginnings but mighty endings. And that's what this is. Ox Nche Retshegofaditswe started from humble beginnings in one of our villages, Mokwena village. And here he is, a world champion. And that is the message, that you do not let your circumstances define who you are or where you'll end up. And we are trying to rebuild and reignite that spirit in our nation. It really means a lot. It shows, I mean, I know I grew up in Thaba Nchu and we didn't watch rugby. We didn't even know anything about rugby. But for the mere fact that, like, it shows that so many people have actually, like, come out to it and, like, come to support it. It's an absolute honor. And, yeah, I mean, I've come home a lot of times. I never got this welcome. So for me, it's a massive, I feel blessed. I feel, yeah, it feels amazing. Umbutho webhola ekhatywayo wase-Uganda wonyule uCheryl Bolt waseMzantsi Afrika njengomqeqeshi omtsha weqela lebhola ekhatywayo yabasetyhini, iCrested Cranes. Cheryl Botes takes on her new role with immediate effect, and the South African's resume is impressive. She is a former head coach of the South African under-20 women's national team. She also was head coach of the SAFA Girls Soccer Academy in Pretoria. Botes has previously worked as a technical advisor to South Africa's senior women's team. With this move to Uganda, Botes is under pressure to improve standards. So I'm coming to Uganda to bring sports science. I'm coming to Uganda to bring technology. I'm coming to Uganda to find the best quality players that can play in the formation, everything that speaks to Ugandan football, the way you would love to play football, and we will find the talent. As she arrives in Uganda, Botes has a full in tray. The country's women's football team fell short in last month's Olympic qualifiers, losing 3-2 on aggregate to Cameroon in the second round of qualification. That's despite signs of improvement in the last few years, with participation in the Africa Women's Championship and in continental as well as World Cup qualifiers. Botes will also oversee the under-17 and under-20 women's teams in Uganda. Leon Senyange, SABC News, Kampala, Uganda. Nkosi usahleli nathi apha ekhaya jikelele, kanti ke ngoku sathi qhwi evenkileni. Ungagunqi kaloku, kusekuninzi esiza kuphathela kona. Hlala nathi. Enkosi kakhulu mbukeli ekhaya jikelele ngokuba usahleli nathi. Ibhunga elijongene nokuhlonitshwa komgaqoseko kweli lizwe iCASAC liphume phandle ligxeka izimvo ezenziwe yijaji eyintloko uJudge Raymond Zondo. UJudge Zondo ke ebenentetho kwelinye ijelo losasazo apho ebehlomla ngenkuthazo yearhente zogcino-mthetho ukuba zihlangabezane nezindululo zengxelo yekomishoni yolawulo lwamandla karhulumente engusihlalo wayo. Ukwaphawule ngetyala ke elijongene nomnumzana uJacob Zuma malunga nokuthengwa kwezixhobo. ICASAC ithi uZondo uhlomle ngendlela echasene nemigaqo yokusebenza kwejaji. Ukuze siqonde banzi ngalomba siqhagamshelana nomhloliki wezopolitiko ozinze kwiDyunivesithi yaKwaZulu-Natal uGqirha Sakhile Hadebe. Gqirha, masikwamkele enkqubeni. Ngiyabonga Kolosi nabalaleli emakhaya. Siyaphila enkosi, unjani kwelakho icala? Angiphile kakhulu ekuseni. Enkosi, masibambe ngazibini ngexesha lakho ngayo lentseni. Ngamafutshane Gqirha Hadebe, ucinga ntoni mhlawumbe ngamazwi kaChief Justice Zondo ebangele ukuba agxekwe ngolu hlobo? Bekulungile into yobana mhlawumbe agxekwe? Ngicabanga ukuthi abantu kufanele baqonde lokhu ukuthi noma kuqala sithi abantu bangaphixeki noma bancome into abangayizwanga nabangayibukanga. Nginiqinisekisa abantu abaningi abagxeka uJudge Zondo abazange baze bazinike isikhathi sokuyibuka i-interview yakhe ukuthi utheni ade kwenze njani. Siyaqonda ukuthi uthe, uma ngabe ngimzwe kahle nami, uthe uJudge uZondo uma kuwukuthi i-NPA inayo ufakazi obanele nokuqhubeka necala kufanele yenze lokho. Futhi lokho kusho ephendula umbuzo obu ade ubhekiswe kuye uthi njengoba executive imkhiphile ngeremission icelile elidlule, so kusikhona isidingo sokuthi aphinde aboshwe futhi uma kuwukuthi vele executive ayimdingi ejele. And uZondo uthi thina as i-judiciary sizomshushisa thina, it's up to executive ukuthi yenza njani. So la clearly ukuhlonisile uphakathi executive ne-judiciary. Angikuboni mina uphawula okubi akwenzile laphana uZondo, futhi akazange avela phawule nje, ubebuzwa umbuzo athi ngemele awuphendule, uphendule kahle. Mina ngokwami ukubuka ephendulela only i-judiciary engangeni kwe-executive nohulumeni ngobukhulu bawo. Kuyavakala Gqirha Hadebe njengokusisho into yobana abantu ababoni ngasonye, abona babona ngathi ngenene bekumele ube kanti uyagxekwa kuba bengamemelanga. Ngeyiphi mhlambe indlela bekufanele uphendule ngayo ukuze acuphe ukuphawula kwakhe njengenhloko yejaji? Ngicabanga ukuthi mina umbuzo uphendule kahle, ngoba futhi uma umbheka usho lokho phela uthe ukuthi kunecala kufanele kushushiswe. Vele it's a matter of principle. If there's evidence then there should be prosecution. Akangenanga kwimdanti noma yecala ukuthi ngoba because livele isenkantolo, uvele nje wathi aqhubeke uma kunobufakazi, okuyikuthi it's a matter of principle. Angiyiboni mina into embi ngempela lapha ujaji ayishilo, kodwa cishe kuyaqapheleka manje ukuthi unako ukuthi mekhuluma njalo kukhona umsindo okhona. It's not for the first time kwenzekile again, wayekhuluma kwe-University of Fort Hare not so long ago, nakhona ekukhulumeni kwakhe futhi kwaba khona nawo lo msindo lo lapho nakhona ayikhuluma khona ngeGupta Zuma State. So esengicabanga ukuthi kuvele uma uJudge Zondo meke yakhuluma wafaka igama la Zuma, kuvele khona imoya ezonyuka noma ngabe ngathiwa ukhulume wathini. So naye cishe kufanele abuye azibuke ukuthi ukhomenta afikephi, ekakhulukazi mezothinta izindaba ezithinta abantu bepolitiki. Kodwa egcini kosuku usuyakhuluma nabo osopolitiko, usuyekhuluma ngamacala ase kwispace sakhe senkantolo. Imeko efana nale njengokusisho wena Gqirha Hadebe ayiqali kwenzeka, na njengongaphambili umongameli wejaji pha kwiphondo lantshona koloni uJohn Hlophe wayeke watyholwa ngokufaka umoya wezopolitiko koogxa bakhe malunga nesigqibo ebekufanela besithathe. Uxhapheke kangakanani lo mkhuba wokukhalimelwa kwejaji? Ukhona wona mncane, there's a line between ipolitiki ne-judiciary now, it's blur now, awusabonakali. Kodwa okwenza lokho ikakhulukazi mawubuka ilento yokuthi osopolitiki abasapolitiki bagcine lapho, Ipolitiki yabahlula njalo nje, inqumo zabo sezi-ratifywa noma sezi-endorswa iy'nkantolo. Now and again i-political party yenkantolo, now and again political party yenkantolo. Ibona abathatha usopolitiki, abathatha ipolitiki bayifaka enkantolo. Ingakho-ke manje lo layini o-divide ipolitiki kanye nezijaji ungasagqamile noma ungasacacile kahle hle ukuthi ukuphi. Ingakho-ke sinalesimo esinaso manje. Kodwa-ke akusiyo futhi into entsha phela leyo, into endala. Uzokhumbula kahle yena uZuma engakangeni e-ofisini loba umengameli, sake sasabhekana nento enje. So sisho ukuthi into enoZuma phakathi namajaji iyohlezi vele inomsindo engingazi omunye ngaze athandi. Cha, abalandeli baZuma nje njalo ababheka amajaji. Sizokhumbula ngasesikhathi kuse ujaji uMasineke usekela umongameli wamajaji, wake nokuphakula kwenza komunye wama occasions kwakuyiphathi khona, kwasuka omkhulu umsindo just before uZuma assumed the office. So uma ubuka, there's a pattern that amajaji aphezulu uma ukhona akushoyo noma ephawula ukufaka igama laZuma, kuhlezi kuba nomsindo. Singatsho, Gqirha Hadebe, into yokubana oku akudalanga iyantlukwano kuphela kwezopolitiko kodwa nakwezomthetho, kuba hayi wonke umuntu ubona ngesonye. Abanye bayatsho into yobana no, asimboni thina uZondo ethe overstep imark yakhe. Kwaye kuyaphawuleka into yokubana even naxa kuxoxwa mhlawumbi oojaji bayatsho into yobana kwintetho yakhe uye wabe kanti u-provide i-sufficient justification. Ungathini mhlawumbi ngokuphefumla kwakho ngaloo nto, kwaye nokuba mhlawumbi kuthiwa oojaji bavumelekile into yokubana babandakanyeke kwingxoxo-mpikiswano as long as bezawuthatha ngolawulo nobulungisa? Yebo, injalo impela. Phela amajaji nawo bama South African citizens, banama rights ukuthi bazi express kuma issues, and in this case it was not just an expression. Waye on duty, ekhuluma as a judge, not just a citizen, as a judge, ekhuluma ngomsebenzi wakhe, which included i commission ne-implementation yayo. So there was a question, so it was in his own right to respond. However, kufuna uma bephendula bakwazi ukuzirestricta, ngoba phela bona bafuna njalo ba maintain integrity e-judiciary and bakhombise njalo sonke isikhathi ukuthi ba-impartial. They must be careful on how they express themselves. Ingaba akhona mhlambe amanyathelo anokuthi athathelwe uZondo kwimibutho eyahlukeneyo? Siyaqonda into yobana vele kakade le controversy izofuela ii-opponents, ingakumbi xa sawujonga kumbutho we-EFF bewuchase kakhulu isikhundla sakhe njengo-Chief Justice. Mhlambe kungenzeka sibone kukhona mhlambe abafisa ngisho ukuvula icala mhlambe with o-Judicial Service Commission. Ngicabanga ukuthi isona step esilula abangasithatha. Okudlula lokho nje, singabona nje bebeka umsindo nje kuphela nje, ungayindawo, ngoba cishe yilo kuphela engibona ukuthi bangakwenza, ukuthi baye ku-Judicial Service Commission beyolauncha i-complaint, and lokho kungabe kungabuyelwa kakhulu ukuthi ile akhulumile, ingoba nje usushilo nawe kunabantu vele abangakakwamukeli namanje ukuba ujaji uZondo uyena usehlezi esihlalweni khona. Laba abangakakwamukeli, amathuba afana nalawa bangawasebenzisa ukufaka ama-complaint ukuze baprove ukuthi ngempela they were right uma bethi isihlalo asimfanelanga, nokuba futhi baphinde bangcolise igama lakhe. Ingaba oku kuzibeka phi iinkundla zelilizwe? Ingaba oku sikubonayo kuthetha ukuba ngenene iinkundla zelilizwe ziyazenzela kwindlela mhlambi ezisebenza ngayo, ukuba kanti ijaji eyintloko iza kugxekwa ngokuhlomla ngezinto esizibona zenzeka kweli lizwe? Ngathi enye into ekhona lana ezweni lethu, isystem yethu le South Africa, into ekhona engiyibukayo, amajaji anamandla amakhulu. They have too much powers, but they are not accountable to anyone, so to speak, because they are not really voted for. We know that we Judicial Committee, they are reps from parliament. One can argue that, but they have too much powers, but they are not really accountable to anyone. So izoba khona-ke lento lena yokuthi bazokuhamba kuhambe babe nako ukwenza as they please noma benze umathanda lapha nalaphaya, knowing that they are most likely to get away with it. Gqirha Hadebe, masibambe ngazibini ngexesha lakho. Enkosi kakhulu, benosuku olumnandi. Enkosi. Ingaba wena mbukeli apho ekhaya luthini uluvo lwakho ngale ngxubakaxaka siyishukuxayo apha enkqubeni? Qiniseka into yokubana uqhagamshelana nathi kumakhasi onxibelelwano. Lowo ke ebesithetha naye nguye umnumzana uGqirha Sakhile Hadebe ozinze kwiDyunivesithi yaKwaZulu-Natal, kwaye ke besikhanyisela ngefuthe lamazwi kajaji oyintloko uRaymond Zondo ebangele amazinyo alumezayo kwezinye ke iindawo zoluntu. Kanti mbukeli, ngaphambi kokuba nje sithi qhu singene kwiyure yethu yokusibini, rhabulu ungafinci kuqikelelo lwemozulu.